Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ubaba uNsibanda yakubingelela Ndlalifa izulu. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa abangcwele, siyamdumisa, akekho ofana naye, akekho njengaye. Hayike bafowethu, asithumele ama messages kule mpela sonto lesihlanu namhlanje. Ngifuna ukukutshela ukuthi kukhona abantu abanenkani abathumelayo. Angazi ukuthi kwenziwa yini. Ake sicacise lento. Kufanele ngiphendule imibuzo yenu emdala. Kufanele ngiphendule ama messages enu aleli sonto asedlulile. Kodwa ukuphendula kwami akusho ukuthi ngiphendule. Ukuthola kwakhe imessage yami namhlanje akusho ukuthi asevuliwe. Mina ngiphendula ama messages enu amadala. Mawuthola imessage namhlanje kukhona into mhlawumbe esele bifuneka, akusho ukuthi lethe namhlanje uyiletha ngomsombuluko. Uma kunento engiyithumelayo manje ngiphendula imessage yakhe endala. Mawuthanda ukubonga, musubonga namhlanje, bonga ngomsombuluko. Makukhona imessage engithumelayo obona wena kunesidingo ukuthi ubhale uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi uyimessage. Musukumthumela, mthumele ngomsombuluko. Mhlawumbe izongena lento angazi, sengiyi-address enkonzweni. Uma uxolisa uyona kodwa uthi uyaxolisa. Uxolisa ukuthi uthumela imessage ngosuku olu-wrong kodwa uthumela isixoliso ngosuku olu-wrong. Uyona uthumela ukubonga ngosuku olu-wrong. Uyona uthumela uJesu Kristu inkosi nje ukuqina ongenalutho ngosuku olu-wrong. Awuthumeli lutho. Noma igama esingal-understand if sithi you are sending nothing and just nothing. Ayikho into oyithumelayo ekhaya lezwi ngoLesihlanu, ngoMgqibelo nangeSonto. Awuthumeli lutho. Manje abantu bathanda ukuthi ngiyabonga, ngiyaxolisa, uJesu Kristu inkosi. Kahleni bafowethu, uyona. Uzongangena ezulwini ngalenkani yakho, unenkani. Uphawu ukuthi awulaleli inkonzo la ngikhuluma khona njengoba ngikhuluma nje. Ayinqamukile lento kodwa ngi-address enkonzweni. Bazoyilalela abantu inkonzo kodwa bazothumela. Hayi bafowethu, angazi mina ukuthi kufanele ngenze njani. Angazi, kodwa ke ngiyabona ukuthi nisetshenziswa uSathane ukuthi ningilinge. uSathane ufuna ngingayi ezulwini, ufuna ngihluthuke. Ulaka angisenala, ngisahluthuka. Kodwa ngizokutshela nje iqiniso kodwa okwazi angihluthukile. Hayi angihluthukile, angisahluthuki, angisathukutheli. uNkulunkulu wangisiza nganqoba. Kodwa ngizokutshela mawona. Ukuphakama kwezwi akusho ukuthi ngithukuthele. Yingoba I don't understand ukuthi wena yini ube nenkani. Uhlaleleni pho ekhaya lezwi uma ufuna esihogweni? Uhlaleleni ngempela, yini ungaphuma uhambe esihogweni? Ngoba ukuhlala kwakhe ekhaya lezwi kanti ufuna esihogweni kuzokudalela ukuthi ukwelete lezi inkonzo athi uNkulunkulu walalela kodwa wenzanga. Yini ungavela uphume udina ungalaleli lutho? Hayi bafowethu, ake siyeke nje. Uyazi ukuthi uMgqibelo, iSonto, uMsombuluko, Friday, Saturday and Sunday you don't send messages. Njengamanje le 083 468 2882 inama messages over 240. 240 to be exact, 242 to be exact. Abantu abaxoliseli kona kwala bayaxolisa. Gcwele ama-VN okuxolisa. Sengize ngahlukanisa, sengizoyithola kodwa ama-VN exoliso nothola kodwa ubufakazi. Kodwa ngazi uma ngizoqhubeka yini ngoba into esengiyibonile, abantu bazolalela ubufakazi bayiyeke ixoliso, kanti ixoliso bezikusiza nawe ubone iphutha lakho. So ngicabanga ukuthi ke kuzoba ibatch yokugcina le kuhlukana, ngizophinde ngikuphindisele ngoba inhloso yokufaka isixoliso somuntu ukuthi nawe sizakala. Angathi sesizakela omunye besona yasala. Kodwa ngiyakutshela ama-messages awu-242. Lokho kuwuphawu lokuthi amathuba maningi ukuthi izoshaya iMonday ngingawaqedile. Ngoba phela njengamanje ngibhizi nawo,
ngibhizi ngeenkonzo, abekho abantu ababhukhelwe, kufanele ngi-attende nalaba abathumele kunenamba egcina ngo-9588 bayazazi bona, kufanele ngiba-attende nabo. Bese ekuseni umuntu uyavuka uye eWillowfontein ngokugcinwa inkosi, ngesonto sisemnambithi ngokugcinwa inkosi eLady Smith. So bese kuyabuya kuyadrive. So isikhathi sele nqwaba yama-messages asikho. 242, can you imagine? Ngicabanga ukuthi aqala ukufika ku-200 ethe go, angazi, angikhumbuli kodwa kungenzeka ukuthi ayaqala 242. Kufanele ngibone ukuthi ngiyawuphusha. Kunabantu aba-over 30 okufanele ngibasave, akufanele bangene ekhaya lezwi. Yimi lonke lobhekene nalo msebenzi. Kwala ngisho sengivuka early, ngisho ngilala late, kuyayifanela nje manje. Kuyazifanela nje. Kodwa-ke uma nizo-understanda nje ukuthi kuzonithatha iy'nsuku ukuphendula. Bheka ngisebhizi nama-messages angoLwesithathu, oLwesihlanu namhlanje. Futhi mhlawumbe wazuphela wangoLwesithathu. Ngoba into edominate ama-VN plus nabafuna ukubhuka. Hayi angazi bafowethu. Angidluleke, sengithathe u6.5 minutes ngichaza lento. Sisenkonzweni, kufanele siyenkonzweni. Ngicela ukuguqa ngithandaze. Sikhuluma ngokukhuleka nokukholwa kule nkonzo yethu esikuyona. Niphile kuJesu Kristu inkosi. Baba ngcwele egameni likaJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho. Ngiqalekise imimoya, amademoni, ama-devil worshippers, ama-satanist, awanasabelo egcekeni lanoma yimuphi umzalwane osekhaya lezwi, awanasabelo ekhaya lanoma yimuphi umzalwane osekhaya lezwi. Ngifafaza igazi lakho phezu kwa wonke amakhaya manje. Fafaza igazi lakho phezu kwa wonke amakamelo ngaphakathi emibhedeni yonke, nginqamula amaphupha amabi. Yilona loya akalale kahle, aphumule ngesikhathi sokulala. Ngithi Sathana unasabelo kunoma ubani osekhaya lezwi. Leyo umbrella yezulu ngiyacela Nkosi imfukamele, imvikele nomndeni wakhe, noma esemgwaqeni, qeda izingozi, noma ngabe bakuphi abasekhaya lezwi mabavikeleke. Siyakubonga-ke Nkosi namanje iba kanye nathi kule nkonzo. Sebenza-ke Nkosi ngendlela yakho, Moya Ongcwele, khuluma uzambule. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa. Angazi-ke nami sekwenze njani, sengikhulekela amakhaya. Mhlawumbe khona amakhaya asenkingeni. Usebenziseni-ke lo mkhuleko wokunqoba amadimoni nemimoya namandla obumnyama emakhaya. Nilale kahle, niphumule, niphuphe kahle, uNkulunkulu abe nani. Siyambonga uNkulunkulu esimkhonzayo ngoba uyalalela, uyezwa masikhuleka. uJesu Kristu inkosi. Hayi asifundeni izwi lenkosi, sikhuluma ngokukhuleka nokukholwa. Sivula aMarko chapter 11 uverse 24. Ngalokho ngithi kini konke nikukhulekelayo nenicelayo, kholwani ukuthi nikwamukele, niza kuba nakho. Konke nikukhulekelayo nenicelayo. Khumbuleke u1 John chapter 5 othi sinesibindi sokuthi uyasizwa uma sicela ngokwentando yakhe. While sisekuthiwe konke sikukhulekelayo soba nakho, but khumbula ukuthi okwentando yakhe yini lokho wena okucelayo na. Uverse 14, 1 John chapter 5. Yilesi sibindi esinaso kuye sokuthi uma sicela utho ngokwentando yakhe uyasizwa. Hayi noma ucela noma yini, cela ngokwentando yakhe. Verse 15, uma sazi ukuthi uyasizwa noma sicelani, siyazi ukuthi sinakho esicelileyo esicele kuye. Sinakho. Ngakho-ke asifunde ukucela, asifunde ukukhuleka ngokukholwa. Hayi ukhuleke nje, but ukhuleka ngokukholwa. uMathewu chapter 21 uverse 22 uyayicacisa lento ukuthi asikhulekeni ngokukholwa bafowethu. Hayi ukhuleke nje, kodwa ngokukholwa. Verse 22, Mathewu 21. Nakho konke eningakucela ngokukhuleka nikholwa, niyakwamukeliswa
noma niyakukwamukeliswa. Konke niyokucela ngokukhuleka nikholwa. So ukhiye ifaith. Ngoba ungakhuleka uma ungenayo ifaith ngeke ukusize. Kodwa uma une-faith, ngisho ucabanga, hayi angazi uma uyangizwa yini. Just a thought. God answers your thoughts. Ngani ngoba une-faith. Uma unokukholwa uphelele. Uma unokukholwa nje uphelele. Yikho abafundi kuLuka 17:5 bathi Nkosi yandisa ukukholwa kwethu. Ngiyafisa from time to time ukukhuleke lo mkhuleko. Makukuthi ungene emkhosini fasting, ungene emkhosini ungenele ini ukuthi ukholo lwakho lwande. Ngoba ngokukholwa uyongquzula intaba. Ngokukholwa akukho kungenzeke kuNkulunkulu. Uma nje wena une-faith, just bring your faith. uNkulunkulu letha umusa wakhe, ifavor yakhe, bese uyasindiswa. Base Efesians chapter 2 verse 8 usho njalo. Wena yiza nokukholwa, uNkulunkulu aletha umusa wakhe uyasindiswa. Kuthiwa nonke nisindisiwe ngomusa kaNkulunkulu ngokukholwa. Ngoba ngaphandle kokukholwa bafowethu akukho kumthokozisa uNkulunkulu. Ake silibheke Efesians chapter 2. Ngeke ngaliquote, ngiyaliphinda verse 8. Ngokuba ngomusa nisindisiwe ngokukholwa. So umusa ungokaNkulunkulu. Ukukholwa kungokomuntu. Ukusindiswa kuzalwa ukukholwa kuhlanganiswe nomusa kaNkulunkulu. So uNkulunkulu kwenzela umusa. Ukwenzela umusa. Wena weza nokukholwa. uJesu njalo mayiphilisa umuntu wayethi ukukholwa kwakho kukusindisile. Angasho ukuthi umusa wami ukusindisile, ngoba umusa wakhe usanele sonke. Sinomusa phezulu komusa. So usinikezile umusa wakhe. Wena just bring your faith. Letha ukukholwa kwakho uzosindiswa. Whether usindiswe enyameni uyagula noma usindiswe emphefumulweni unezono, but letha ukukholwa kwakho yena kwenzela umusa. Silala sikhona kungumusa kaNkulunkulu. Ngilanje ngoba ngikhuluma nje ngizwa abantu emhlabeni wonke kungumusa kaNkulunkulu. Ngiyathobeka ngalokho. Kufezeka umbono uNkulunkulu angikhombisa wona. Kanti kwaku-20 angisazi 2014, 15, 16, 17 among those years. Lapho ngazibona ngisendaweni eminyama. Kuvele umhlaba lapha. Safuna ke ngicheke ibhuku lami ukuthi elani owanini lo mbono. Ngibona umhlaba phansi ngathi ngisendaweni ephakeme. Ngiwubona umhlaba lapha phansi. Ngathi mangubheka ngubona kwakhulumizwa. Lathi ngiyathandaza, ngiyafisa ngiyathandaza ukuthi lobu buso buvele emhlabeni wonke, la maqiniso aqhamuka kulobu buso eziwabantu emhlabeni wonke. Njengamanje kwenzeka ukufanayo. Igroup enabantu abangapheka 10,000 ingaqoqwa ubani engayiqoqela imali, ngoba abantu bafuna imali. Hayi ake uvule igroup uphanise ngemali. Ungahlanganisa ngisho imiliyoni labantu. Kodwa le ngeke umuntu ayihlanganise. Igroup yokukholwa kuzondwa kangaka ukukholwa. Kusho ukuthi akusimina bafowethu, umoya ongcwele usemsebenzini. Usemsebenzini uqoqa abantu bakhe. Usezobuya uJesu azolanda ibandla. Umebuya ufuna ukuthola abantu abadalela inkazimulo yakhe belungile beready. Sho njalo Isaiah 43 verse 6 and 7. Badalelwa inkazimulo yakhe. Uyabafuna ekhaya ezulwini. So mina nawe masisebenze. Mina nawe sime esikhaleni sishumayela ivangeli. Kungaba ngomlomo, kungaba ngenkambo. Akuthina sonke some pulpit. Kodwa khona abafanele bashumayele ngenkambo, bashumayele ngezenzo. Luyeza usuku lokwahlulela. Lapho uzoma phambi kwesihlalo sikaNkulunkulu. Akukhombisa abantu uNkulunkulu bebheke esihogweni. Athi uyababona laba bantu. Ngangidalile emaphakadeni bawuphenduka ngenxa yenkambo yakho. Kodwa wena uhlulekile ukungikhonza ngenkambo. Athi balandelwe esihogweni. Hawu Nkosi angenzanga sona. Hawu Nkosi ngazivuma izono zami. Yebo, kodwa waba namahloni ngami phambi kwabantu. Awuzange ungiveze
awuzange ungiveze. So inkambo yakho ayisekelwanga ubufakazi ngoba onendodana onobufakazi. Inkambo yakho mayisekelwe umlomo wakho ushumayela ufakaza nokushumayela izinto embili ezihlukene. Fakaza mntakababa, fakazela inkambo yakho ukuthi uyazana nenkosi uJesu ngoba ziyeza izinsuku, siyeza isikhathi futhi sesifikile lapho sizobulawela ukwazana noJesu, lapho sizobulawela inkambo yethu noJesu. Ngiyakudonsa mina ngendlebe esihlobo sami, ngikudonsa ngendlebe mntakababa, sondela kuJesu. Uyimpendulo yempilo yakho, uyimpendulo yeinkinga zakho, uyimpendulo yezono zakho, uyimpendulo yobugqila bakho. Ugqilazekile, udinga uJesu ukuze ukhululeke. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa bangcwele. Akekho njengaye, akekho futhi ofana naye. Wena woza nefaith yakho, woza nokholo, yena usilethela umusa wakhe, buso uyasindiswa. Ngakho-ke ngaphandle kokholo akukho kumthokozisa uNkulunkulu. Ingakho kuMathewu 21:22 ethi nakho konke engingakucela ngokukhuleka nikholo niyakwamukeliswa. Inye into edingakala kuthina asikholweni bafowethu. Athi uMakho 11:24 ngalokho ngithi kini konke nikukhulekelayo nenicelayo kholwani ukuthi nikwamukele niza kuba nakho. Kholwani ukuthi nikamukele. Enye into evimbayo ukuthi wamukele u25 futhi nxa nimi nikhuleka thethelelani uma ninamagqubu omunye nomunye ukuze noyihlo wasezulwini anithethelele iziphambeko zenu. So uma ukhuleka bheka inhliziyo yakho ukuthi awunamagqubu yini, awunazono yini, ngoba ziwudonga zisitha ubuso bukaNkulunkulu kuwena ukuthi angezwa. Zenza isandla sakhe singafinyeleli kuwe. Siyambonga kuNkulunkulu kakhulu, siyamdumisa. Ngicela sigoqe sikhuleke, sibuyisele inkonzo yethu asiphe yona kuye, siyobuye sicele futhi. Lolu hlobo lwenkonzo sizolithola ngomsombuluko ngokudinwa inkosi, ngoba kusasa sobe sisewilo kwamama uGumede sobe sisewilo kwaMangcobo. Ngokudinwa inkosi ngesonto sisemnambithe eBrentshini. Siyazi-ke iwilo uMangcobo useBrentshini yaseWillow Fontaine. Siyambonga uNkulunkulu ngama-branch asinikeze wona awu-35. Siyambonga ngendlela emangalisayo, uyawukhulisa umsebenzi wakhe. Sibonga nawe ukuthi uyingxenye yalo msebenzi. Ngaphandle kwakho ubungeke ubeke lalo umsebenzi lapho khona. Ngakho asikhulekelaneni, siqine emkhulekweni kuze singene ezulwini sibambene ngezandla, engekho shiye omunye. Siyanithanda kakhulu emakhaya. uJesu Kristu inkosi. Masithandaze. Baba, egameni likaJesu ophilayo, siyazithoba phambi kobuso bakho. Siyakubonga Nkosi ngale nkonzo la usifundisa khona ngokukhuleka nangokukholwa. Siyabonga Nkosi, sibuyisela kuwena, sicela usiphathele yona. Lokho okukhulunyiwe namhlanje sisize Nkosi, sikwenzisise kuze sifane nendoda ehlakaniphileyo eyakhe indlela edwaleni. Udumo lonke Nkosi linikeza wena, lukufanele lungolwakho izikhathi zingakabibikho namanje kuze kube phakade. Sikhulekela inkonzo uNkulunkulu enomusa yaseWillow Fontaine, sinikela kuwena, bonakalisa amandla akho. Sikhulekela inkonzo yaseLadysmith ngesonto, mosigcinile Nkosi, hamba nathi usilondoloze, igama lakho likhazinyuliswe. Mema bonke abantu ofisa babe khona kulezi inkonzo, qalekisa imimoya yamadimoni, ngilanda bonke abathunjiwe kulezi indawo kuba beze enkonzweni bakhululwe, ngoba uma ubakhulula wena baba ngabakhululekileyo impela. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu bangcwele, siyamdumisa. Akekho njengaye, akekho fana naye. Asiphileni-ke bafowethu simkhonze uNkulunkulu. Sezobuya uJesu Kristu inkosi yethu azolanda ibandla. Ungasali. Baba uNsibande usiyavalelisa uthi uJesu Kristu uyinkosi.
uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi.